Ndaba uthenze njani? Ngathi okuhle unyamalele mfethu. Nyamliso yini mfethu okuhle mfethu? Ilo magic stick. Yenza kanjani into ebuhlungu kanje mfethu? Mfethu bedlala ngithi ungiphikisa mfethu ukuthi na lento le yasebenza ngimfonelile ngamtshela ngathi na lento lena khona into engicoshe ngayo iyakwazi ukunyamalelisa izinto okuhle awumphikisa. Yenzele mfethu into embi kanje mfethu. Mfethu ngoba bengiphikisa ingakho singigcina mfethu sengibona ama-power nami. Ayabheda into yenzayo mfethu. Abona ngoba manje usuyaphapha. Nyamalisa uhambe ubona okuhle la ekhona. Phela mina ngiyena okuhle phela mfethu. Singakuqhumisa ngempama. Magic wami. Hamba mbona okuhle la ekhona. Hey. Ngicela bopopo khona ngizokhuluma kahle naye. Bopopo kuhlaza, hayi yena lo ozongivutela ungibucukele nje, ungijikele njengenja. Ngoba ngizokuhalela ngicela okuhlaza. Bedala ngabona ngathi le ntsha le izongingcolisela. Khuluma sibili. Wena rahale wena. Kanti uhleli kahle lo sofa. Ngizobona mfana ngizobuya. Uzobuthole uba. Ngizothumela beyiqede le magic stick yakho. Uthumela abantu njengoba upopo nje. Ngizothumela abanye opopo bakithi. Ubajwayela yona. Uzomgqomela. Umgqomo. Uyakufanele wena umgqomo. Ubona mfana wami.